Yaba mfowethu sanibona. Phungale nje lo. Okuyena ophethe lapha ensizweni. Ugeja sentombini. Lo ozokhipha i-album manje ngokude. Yazi ngithini? Ngithi mina yekeni lento yokuthi iy'ngane niy'thengele amateki ka-2.5 ngeChristmas. Bese nihlulwa i-stationery ngoJanuwari. Amasimba lawo. Makuthi ingane yakho ukwazile ukuyithenga uyibhajethela unyaka wonke wathengela amateki ka-4.5 ne-iPhone 13 nawo wonke ama-gift ongawacabanga for Christmas. Uhlulwa yena ukuthenga i-stationery mbombo kanyoko. Ngoba ingane ikusasa layo lisemfundweni sesikoleni. Wena uma uzovele usebenzise lokho kwakho ngokhisimusi kuphela. Kusho ukuthi ingane izondla ukhisimusi. Yabona ikhanda lakho alithathi kahle. Into omele uyenze nongixola mfowethu nenkinga umuntu akalali kulezi nsuku. Into omele uyenze kumele ubhajethele i-stationery, ubhajethele into zesikole zengane ukuze uzokwazi ukuthi ulokhu ingane yakho ibe right ungasekho wena usufile ngoba niyafa ninjalo. Ngani uyishiye nokhisimusi. Khisimusi usuku olulodwa. Stationery unyaka wonke. Thatha lo 1.5 uthengeni ingane into zesikole. Yayizwa leyo nto. Yekeni lento yokusebenzisa izinqa. Mangicabanga. Yekeni lento yokucabanga umdidi. Uze umuntu ethi mina ingane yami ngifuna ukuyigibeza umkhumbi. What. Ayina stationery. Stationery kumele sithenge ngoNovember. Sho njalo omunye umuntu engifonela. Stationery kumele sithenge ngoNovember stationery. NgoDisemba thenga into zesikole. January ingane yesikoleni. Christmas ayisinayo lento lethu nasanda omnyama. Yini le? Ingane kumele ifunde ingane. Ibe namabhizinisi ifunde izinto ezizoyiphilisa kusasa. Ngeke lento yokucabanga ngamakhwapha. Ubona ingane zonyawo ubhe nje yiyo lento yini. Uthi ingane yami usikhothene. Isikhothane ngichoma ngempahla ichitha ama-ultramel. No. Ayikho right lento leyo. Ingane yakho bafowethu kumele yazi ukuthi mina ngiphilela lokho okwenziwa la ekhaya. Hayi ukuthi ingane iphilela ukhisimusi. No. Mina ngaze ngiyigubhe lento leyo ukuthi khisimusi wani loyo. Kodwa ngoba manje sisebenza abelungu abaningazi beChristmas isona sikhathi abasinikeza ngaso ithuba lokuba nemindeni yethu. You understand? Sebenzise phela. Yebo ujabule ney'ngane zakho but ungakhohlwa isikole. Kuney'ngane nje manje ezisebenzisa i-iPhone 13 kodwa ayifundi leyo ngane. Ifeyila umhlola. Ifeyila into akazi uyibona. Ayikwazi ngisho ubhala igama layo. Ina-16 ifuna ugrade 7. I-repeat ekwazi ukwathi repeat. Kubulala ikusasa lengane isiphuphu. Bafowethu ingane yazi ngifuna ukutshela something ngengane. Ngiyabona ukuthi nina ngicabanga ngezinqa kakhulu. Makuthi wakhuliswa unyoko. Nawe ingane yakho kumele uyikhulise. You understand? Makuthi wakhuliswa ugogo. Ungathatha umthwalo wakho unikeze uma wakho. Ugogo wengane zakho. Ungayivumeli le nto leyo. Ingane kumele ikhuliswe umzali wayo. Uyazi? Uyaphila ukhona okanye awukho kumele ikhulise ingane yakho. Yes. Ingane ikanje lento iyajika. Umuntu me ethi 1 year up to 49 years i-R isuke ibheke phezulu i-R yokuphila. From 50 kuze kuyofika ku-100 umuntu uphila up to 120 years. From 50 up to 100 something i-R isibheke phansi. Umuntu uyaguquka beyingane. Angithi yabona ukuthi ingane uma izelwe iyaphakanyiswa ibanjwe kahle kuthiwe inani because isuke isencane. Ikhula igaqe ngamadolo ifunda ukuhlala nani ibambelele ngenja ibhalanse nangey'ndonga. Ngokuhamba kwesikhathi ikwazi ukuyicathulile ihambe. Ne? Igcine isigijima iqinile umuntu manje.
khuli iqala amathambo manje angasavumi, qala igobe manje ubuyele phansi, qala uhamba futhi ibambelele. Impilo yomuntu injalo, ibambelele, gcine eqaqa ngamadolo, ihlale kumehlule, ukuhlala abuyele alale, bese uyafa, shintshwe le phampasi, bese uyafa umuntu. Usebuyelela emnganeni, ileso sikhathi la usudinga khona iy'ngane zakho. Kodwa uma uthi ingane yakho ibhema inyawo, ubheme manje, ngalesi sikhathi uyothi wena usugugile, iyobe injani? Uzondliwa ubani wena? Ngoba mina baningi abantu engibabonayo, uthole ukuthi umuntu uyikhehla, uney'ngane eziwu-2 zabafana okanye uney'ngane noma 5 noma 10, uyathutha ekhaya elikhulu ayohlala emzini wakhe ayokhe lezi ngane zakhe aze ashonele khona. Sibusiso esingaka, baba wami ezofela emzini wami, sibusiso esingaka. So wena njengamanje into omele uyenze enganeni yakho, kumele uyifundise umthetho, uyifundise ukuyiphatha kahle, understand, ukuze ikwazi ukuyimela kusasa, imele nawe. Yabo mina yonke into engiyenzayo ngiyenzela ikhehla elingizalayo. Mina anginqena ukuthi manje uma kungathiwa manje la engikhona manje la ekhaya ngena umuntu uzobheda, ubhedela leli khehla leli, ngingafa nokufa, understand. Ngokufanayo nasey'nganeni zami, mathiwa kukhona umuntu ongenayo ezobhedela iy'ngane zami, ngamane ngife, because ngiyazi ukuthi lo muntu ufuna ukubulala mina, obulala iy'ngane zami ubulala mina, yabo. Fana nokuthi umuntu uthatha ingane yakho uyithume esitolo ukuthengisa inkwa, kuqhamuka umuntu ayivimbe athi jika futhi akadli nengane yakho, lo muntu ulwa nawe, kumele umbulale, uyakujwayela, understand. So bafethu ngisho ukuthi iy'ngane aziye esikoleni zifunde. Esikoleni okokuqala iy'ngane kumele zihloniphe othisha zikwazi ukuhlonipha, zikwazi ukuhlonipha nazona zodwa, yabo. Into emosha iy'ngane manje ukuthi-ke azisakwazi ukudla esitsheni esisodwa, ziningi thina sasidla esitsheni esisodwa thina. Lokho kokukhombisa ukuthi ngesihlukane, nakusasa omunye umuntu kumele ambile uzo-understand ukuthi yini indlala, yabo. Nizokwazi ukubekezelana because ukhona umuntu othathela kude, umedla udla kancane, bese kuba khona-ke iy'nkunzi mala ngophunga lenja, uma kubekwa isitsha manje kube ngathi azikazi zangcola, yabo. Ya shaye ngize ngifake ulimi phakathi ngikhothe isilevu salesi mhlophe, ya inkunzi malanga leyo. So uma kuthiwa nidlela esitsheni esisodwa, nofunda ukubekezelana ukuthi hey, qala ugwinye lokho semlonyeni, hey, gwinya, bese uthatha okunye. Uma kuthi kudliwa inyama la kumele kube umdala odobha kuqala, ya ngokulandelana kwenu. Eyi mani, uyazi bafowethu, nani naye nifuni usebenzisa le nto le, anifuni, ish, anifuni usebenzisa ingqondo, ifuna ukusebenza le nto yena. Iy'ngane bafowethu ikusasa lakho, iy'ngane abazali bakho, yabo. Ingane uma uyondla, wondla umzali wakho wakusasa, kumele ukwazi lokho. So please